Ngiyacela bonke bodlamini inhlangane bakandlela ekhabo mama ngiyazi ukuthi ubaba wakhe phansi ekhabo mama. Kepha ngicela nikhanyise ningivele wami ngizala ibonga ezi2. Nivula umsebenzi wami bemuhle, ngiphisa abantu abagulako, bafuna umsebenzi bafuna inhlanhla, yonke into ikhanye. Njengamanje kukhona umbukelo obukela lapha ekhaya, ngithi akafunda ukuthi kuyaphahlwa. Kuyacela emadlozini. Noma unanga lutho emadlozini nakhona uyaxolisa, uthi uyaxolisa konke okubi okwakwenza wena nalo ungakwazi. Ngoba idlozi sheshe lithukuthele. Ngiyacela bonkosi nikhanyise nivuse umuzi kababa, nivuse umuzi wamama ngoba bashona behlukene, bashona bayakathathana, bashona babakalobulane. Kufanele ngakhele umama umuzi wakhe, ngakho umuzi wami uvuse umuzi wasekhaya kwaba ngona uyawo. Ngiyacela bonkosi nikhanyise, nivule inhlanhla. Yonke into evalekile. Ningipheke nemfuyo yeinkomo, ningipheke nengcondo. Ungikwazi ukuhlonipha ababukela bakhona emakhaya, ngibe lenhlonipho kwabanye abantu, ungazikhandi sengingumuntu ongcono kwendlula abanye ngoba mhlawumbe ngihamba ngemoto or ngina 1000 ekhikhini. Ngiyacela bonkosi ningisindise ezingozini, ningivikele, ningikhanyise. Hlanganani nonke, angikhethe bala muntu ukuthi ekhaya kwakwenzakalani, ningangekho ngangakazalwa. Sengikhulumela elami side nje manje ukuthi mabe kukhona okukhanyako, ivuleke imali, kuvuleke impumelelo. Mina ngesiphiwo sokuphila abantu abagulako, sekubasindisa. Abafuna ukuceba, abafuna kuba namabhizinisi, bafuna ukuphakama izithunywa, abafuna kuba namadlozi, abafuna kubona ebusuku nabalele. Ngiphuphela kahle, babona bakhona emakhaya, ngiyanifundisa ukuthi kuyaphahlwa emadlozini, amadlozi awalahli, wafaka onke into ebika, uyahamba esigangeni esigodweni esomile. Ngibukela khona ekhaya, uma ngakuhamba uyophahla, ngiyakutshela mina nasi, kukhona ezawukhaya, ungiphathele nje impuphu, isinefu nobisi, ufike ukuthele phansi, bese uyaphahla biza onke amadlozi ucela umsebenzi. Ngiyakutshela mina uzawungifuna ukuthi Mthandazi ngiyabonga ngithwele umsebenzi Mthandazi into zami ziyakhanya ziyaphumelela ziyaphambili. Hamba esigangeni ungatshela umuntu abesigangeni uphathe impuphu nesinefu uyophahla esigangeni uphathe nobisi futhi uthele phansi uphahle ubiza amadlozi asekhaya mama wakho asekhaya kini onke nalo ongakwazi nalokwaziko ungakhethi ungasho ukuthi bana akazange maka amkhokhele maka nababa bacabana akufuni lokho mbukelo khona ekhaya wena ufuna umsebenzi ufuna zakho zihambe kahle uvuleke amabhizinisi ube nezimoto zakho ube nenhlanhla uthandeke ube nogazi zwalo kusho umprofeti umthandazi uDlamini inkosi kubusise mbukelo khona ekhaya 071 5292 117 073 1044 262 ungakhohlwa ukuthi noNkulunkulu nombala lapha khona angikhanyisela. Ngiyacela ngoba amadlozi asiwakhonza nedise wakhumbula futhi siyazi ukuthi akhona uNkulunkulu uyiko konke uyisikhiye sekuvela yonke iminyango. Thandaza ukhuleke phakama isithunywa phakama idlozi umdawe yonke into ekhona esenze mina kuzophakama imisebenzi ngibole khona ekhaya ngibambe lapha 30 ungakhohlwa tshela nabanye ukuthi ba subscribe ukuthi Mthandazi Dlamini subscribe ngiyabonga.